ngijabula ukubona, you know. Please don't lie. Yibo. Twice mina ngikubona ngijabula. Twice. I was the first comedian kambi show ngegama lakhe. Uqalwe indlela. Dr. Fanele ngiqala khokho wami uqalwe indlela. Umqondo wami phambili kakhulu sometimes. Uma ngithi amagama ngale kwesikhathi, I mean konke okwaziwa abantu kungapha kwesikhathi. Abantu bathi akukho lutho okuyilutho. Already khona abasebeyifanisa neBhayibheli. Phela wena ungikhiphisa imfihlo. I just want to know. Simphiwe akazonke ingane zakhe. Angithi uyasho? You're not asking me. Yeah, I'm not gonna answer that. Sane Bonani, Ninjani, welcome to KZN Podcast. Segment ebizwa Sit Down with Sane. Please, as usual, I'm going to ask you to do the right things. You need to leave a comment. You need to press like. You need to watch the adverts so that we keep going. Because you know me, I bring you abantu serious, abantu abahleksayo. I bring the stars. You know, I bring. You know, every day ngilethela abantu. You know, because manje bathatha kanjani ngivele ngibaxoshe nje yabadopa. Hey, lo muntu lana guys sekukhala nento zawufika nani ngade bhuti sawubona. I'm not even gonna profile him already. Sawubona Simphiwe. Hey. Njani? Yeah, please don't lie. You know this. Ayibo, twice mina ngikubona ngijabula. Twice. La ngijabula khona kakhulu. Because phela it's twice ngikubona kade ngakugcina. Oh yeah, yeah. Ngikwazi going through the most, ngikwazi happy, ngikwazi depressed, ngikwazi. I've been through some shit. Yeah, Sane wena nje. But we siyambonga. Yazi lalela ngifuna ukuthi manje akaza, Simphiwe. Simphiwe Shembe. Yeah, no, but ngifuna ukuthi ngibe specific. Manje mhlawumbe mhlawumbe ngibizwa wrong ke manje. Shembe. So apparently on the show they always ask me Sontaka Shembe, and so I find a lot of people ask me that. Yeah. Manghamba manje uSontaka Shembe abanye bathi siyajabula uSontaka Shembe because every time we show I'm like, oh Shembe I'm like, guys, I'm so thick no Shembe. I'm like, guys, I'm so thick Shembe. I just say, even the production show is like uSontaka Shembe but we don't see Saturdays udla. I'm like, hey ngangicisha ukudla nina mina. Good to have you. No, it's good to be here. You are doing President a very good job. Been following your podcast. It's quite nice. It's good. Siyathemba ukuthi Simphiwe izoyithola support. Kodwa ke phela vele we don't need to be supported by the locals that much. The views are okay. Angazoba nababukayo but iyathembisa yona kahle kahle. Now as long as usiqalile. You know how many people abangakwazi ukuqala? Because if uqala then you have something to correct and nature. So when you saw yazi fanele ufixeni fanele ushintshe in because uqalile. Kulaba bangakwazi mina I know you very well. Ubani kulaba bangakwazi you know we international in this podcast. Actually it's Simphiwe Lizwi Shembe, born and bred in Lizwi. Sorry, sorry ngiyakuphazamisa kuthiwa ngiyaphazamisana. Oh Lizwi, all right. Okay, so mbeka la uLizwi. So xoxa vele for a very long time I've been following uSimphiwe. Which is the comedy side of me. But ngase ngathola ukuthi no Lizwi kanti wayene purpose. So sekungena uLizwi. So uLizwi igama lakho elinye vele. So your booklet is iqanjwe ngoLizwi. Yes. Okuyigama lakho. I can't share history kaLizwi now. Okay. Too soon Okay. bodyguard. Ukhulela kuphi? Bangeni kwesakamthethwa. Oh, okay. But ngamuva ngina 12 years after inkinga serious ngase ngawuhlala Marisburg from grade 7 ngaze qeda matric. Then from matric ngeza ngazofunda eThekwini. Mangifeyilisa. So what were you doing? Which course were you doing at UT? I was actually doing video technology. Wahlula nje ukubamba icamera njena. I think ngangihlupha. Okay. And then bangifeyilisa ama practicals twice. Cause theory ngangiyiphasa ngamalengiso. Nami ngiqala ukuthi ungahlola ukubamba icamera nje. But lighting yayingibhema ingifaka emakhaleni. Okay, so wagcina ungaqedanga wathi hayi I'm done. Bangifeyilisa. Okay, must be failisa lo give up now. Ngabuyela bangifeyilisa. Are you serious? Twice, yeah. Okay. First time I was only 48 in my practicals.
which bear in mind, Past pass 50. rate was 50 at that time. Bangisho 2. Yeah, bafuna ukungikhombisa. But bangibizele office before bengifelisa. You lie. You think you should change this course, you know, because you are more of a drama student than, you know, ngabanenkani ngabuya. So at 38%. I know. I was to 20. Yeah. So, wasuyahlala le eThekwini wathi amadlela ahlaza akho ke lawo. Actually, ngaqala i-career yami comedy ngisakhona eTertiary. Okay. Because eTertiary bengibiza ngo-Jim Carriage. But after ngifela ama-practicals, sengenza only one subject. I could have easily went back home, Maritzburg, ngize once a week, you know. But ngathi, no, I can't go back home because I was strict kakhulu. So I decided to start something which was a comedy. Bakhona comedy esingisi back then. Okay. So ngaqala esiZulu, ngo-R3. Oh, ngemali rand. Yeah. R2 ema-restaurant campusini. Sayinyusa sayibeka R5 ngoba kwasekugcwala abacomplain sabuyela ku-R3. Okay. So usuthola abanye ama-comedians owafakayo akusenze wena wedwa. yeah, umzekes lo wagcina ecula nobenzi nomzekes. Hayibo we-comedian lo. Kodwa Shembe. Bambhukisha wayeka. I remember ngahamba ngawuthola uJustice erumini yakhe. Kuthiwa khona umthetho ohlekisa ebhasini. Ngahamba ngamtshela ngeplan ukuthi I have this plan yokuqala i-comedy eVenek. So I came on board. I registered a company, JCM. Okuyona eyenza lama shows. Ngabafaka kuyena umzekes ntombi yami yangasasikhathi Scooby-Doo. Bonke beno 20% ngino-40. Oh, okay. Cabanga babe ngangiketula. Bese behlangana le ntuzana wangayicabangisanga kahle hle. I was young. So i-company yami yayenza. So i-company yami yokuqala ngangina-19. Okay. Because ngarealize Ngoba nesi-cake dala wena le nto. Kumlakhe i-checkbook. Ngangine-checkbook. Yani ngamathi checkbook. Akumla qathi umtholo company Uza uthola. nese umdala Simphiwe phela yangiyazi. Hayi phela kakudala kakhulu. But sasiba ne-checkbook. Yeah, no. Ngiphatha njalo ngishela ngayo. Oh, ukuze abantu babone ukuthi une-company. Yeah, umdala ku-duty ndiya manje. Awusho ufuna kuseNatal hayi ufuna kuseNatal. Ufuna seku-duty. DIT duty. Okay. Yashintsha ngikhona. Oh, okay. So wayiqala ke le company ke produced shows. There's a comedian akade lana Shem, she spoke so well of you le ndaba yakho yokuthi waqala into kanjalo walokhu baqasha kusuthi phela from go justice ke waqala ke waphumela ngaphandle. She was like she was discovered by you by giving her a chance. You know, a nonto aro. Oh yes. She's a sweetheart. And she won an award. Yes, it's like a story how she was frustrated doing these other things, and then one day, wathi hayi oza kuzoyibonakalisa ke but. And she came in kwithoya. So what a figure way hall. What so is actually so kanjalo. Yes, you know. So, do you think humor comes to you naturally? Or kumele ucabange ukuthi yabona ke manje. Yeah, in comedy you can't fake it. Well, you can't fake it for too long. You can try. You can try. But in comedy it's something that because I think isikole bazama ukuba nezikole zokunurture umuntu just to guide umuntu. But you have to have a funny bone. You just have to. Because otherwise uyacabanga abantu bekokile abahleki. Yeah, because the comedy is the only form of art where people come and they're expecting only one outcome. Yeah. Poetry, they can attend. Mupetile, they still clap at the end. The comedy, it's every 30 seconds people should laugh. But my rule, it's every 15 to 20 seconds. Imagine in a minute. Bese umuntu imalini hour. Hey, yo. Niyabiza. Eyo. Niyabiza. So manje bengahleki Simphiwe wenze njani? Akulula sibengahleki unless umuntu engangizwanga ukuthi ngithini. Okay. For example, khona
venues njengama-comedy clubs where abantu abanye ba-rowdy, abanye banjani. So kumele umastarishe i-audience yakho ukuthi who are you speaking to that day? Okay. So mina I know ukuthi mangingena, as much as ngi-slow, but mangingena kwi-comedy club abantu bekanjalo I can't be slow. Sometimes mangingena angikwazi ukuqala ngama-jokes. Kumele ngithole attention yabo. Sometimes I make them sing, sometimes ngiyabacona, then get their attention, bese ngibuya nayo ngime, then deliver myself. So kubalekile ukwazi ukuthi ngiya emshadweni namhlanje Yes. ngise private function bafundile labantu hayi laba base jointini. Imishado is very tricky. It's very tricky. Because abantu ngibona be-comedy. You get young people ngibona be-comedy. Abantu abadala ba demand respect nje. Yeah. Qala. So it separates i-content yakho already. Awukwazi ukusho into ojwayele. So kumele ngempela usho into ezokwazi ukuthi ingane noma ingazwanga but ilalele. Because once I lose ababodwa kuzoba nomsindo. But distracted going. So now you go to DUT uyokwenza le course le videographer ngazi ehlule video tech technology ubuyele ekhaya ubuyele ekhaya but then they need to know ukuthi awusayenzi wena lento njengamanje bathini. I think babengena choice because one kahle ngangafuni kwale video technology. Ufuna ba yini? Ngangithanda yabona umjito okumhlophe. Oh ngiyamkhumbula yeah. Weather bani TV. So uma ngifika then they suggested ukuthi we don't do that. Because ngangiyibona khona nje. Ayikho leyo course le. Ayikho leyo course. But something closer to it would be video technology. That's how I got to do video technology. So ekhaya luckily i-show yokuqala first paying show at Center 100% Zulu. Oh yeah. No, actually that was the second 100% Zulu. Because the first 100% Zulu kwakule yami ka 5 rand. Oh le yakhe hashahas. There was a qhamuelo wababa lo ayani lo wayenza bemaningi. The Xhosa one was doing okay. Yeah. Because ngaya ne concept again. Oh. So ayithanda kakhulu agcina seyenza yena. Ene buying power ke phela yena ngithi ngesambizana ngegama. Planti thina sasiyofuna ifunding kamasipala. Sagcina sihola. Ngiyamkhumbula wayenza ke lama comedy eyinqwabane No, he shame. made a lot of money. Ngisakhumbula ngisho imbala yakhona no9 obhala kanjani. So a story for another day. Yeah, story for another day. So the first gig, second gig is paying. Amanye ama-poster kawafake Ngasekhaya. Because I know Kenny Mackenzie. Yabo ezoba yi-host. So Kenny Mackenzie babemazi babshandi lo engikhulisa. I think it's Jerusalem. No. Wayebazi Kenny Mackenzie. Waseqalile ukuduma Oyidumile Kenny Mackenzie phela because kwakuyena Crackpula. Okay, yeah. Yes, asiphumile leyo. I think le movie le yakudala le asamazi namamaza like 206. Yeah, I know. Yeah, Jerusalem. What's on stage a lot. And then, nasekhaba bonke yibona ngilofana. Wafika naye babshandi as strict as he was. Wazobona le. Wazobona le. And I did a joke yaduma kakhulu ngaye ngechacha at Center. And unfortunately he passed on after that. Oh, Cabanga engakayiboni career. Inyuka. Hayi ke ngase ngavizane ngayithetha kwayo. So bangake ekhaya ke Simphiwe? Kubaba. No kubaba then noma ke sekuhlangene. Kubaba siba 13 Shembe. Kuma ngingedwa. Ngabe siba 2 but the passed on. Guys, families well I know ukuthi imndeni sekanje lento kuba umZulu nothi umZulu kuba umuntu omnyama ubuza ngimani noma kubaba guys mina ngikhulanga nabo bo2 so njengoba ngisho kwathi la ngidinga khona i-guidance ngempela washiya emhlabeni. So ubumdala ekhaya noma le 13 lenenge naye badala abanye kuyena phela wena ungikhiphisa imfihlo. I just want to know. No phela ubaba beshadile. Yes.
Yeah. So ngibaze late. Oh, okay. Abanye. Oh. All right. No, I hear you. Yeah. So now usungenile ke comedy, ilife yakho usuyayiqala kwabona ukuthi hayi no eThekwini la ngifuna ukuhlala khona ke. Waqala ke usuregister necompany, waqala wavundulwa namanye ama talent. Yeah, okay, no, at the time, 100% Zulu BC pick up, 99%. In fact, 99% I wanted to do a show. Yes. Okay. A 2-minute tour. Wait, usaphila la? Yeah, he's doing very well. He's in overseas, is he here? He's here, but Okay. he's busy in a movie mostly. Oh, okay. Yeah. So, what happened was, Gabriela Machit, oh Justice, hey. Ngiyabona manje. Ngiyabona ukuthi kwenzakalani. Remember ukuthi sasiyofuna funding. But manje siyaqasha basithola hotel. Ngithi mina le mali nizoyijwayela. Izogcina incane. Let's go back. Ekwenzeni izinto zethu. Hayi. So if you can't beat them, you join them. Yeah. Then hamba ngadakwa, I lost everything. Sengasaqasheki sengasatholakala. Yeah, was 2 years nje. fame when? What the fame? More than just a fame. Kokuningi. Okay. You know. Phela into yazi ukuthi eyami le shandisi. So do you think it contributed? It contributed because ngangayenzi imali. Okay. Ngangisurvive. But kungamele ngabe ngiyasurvive. So I would just say I was way ahead of them. Because bona babengayiboni frustration ukuthi ngabe because wayini. You know. Bona babe happy with amathambo. So I became part of it because ngizokwenza njani. Oh, no choice. No choice. And then there was 2 years la ngingaziwa khona ukuthi nguphi. Wakuphi? I was just all over. Ensekhaya kunesonto. So ngase ngiyinto nje ehamba isonto nje. But yeah. So 2013 came back. Oh, ngaye kuphuza 2012 late. Kwahamba le ntombi yami engangiyithanda. Wangijust wabuyela ekudakweni futhi. No, ngase ngasaphuza. Kwaba motivation for me. Then ngaqala eyami manje. I was the first comedian ukuqamba ishow ngegama lakhe. Cause in my head ngathi ufuna abantu baliphimisele every time. Simphiwe comedy. Mabebuza ukuthi show kabani, show kaShembe, mabethenga. Baliwe. Ufuna iphi show kaSimphiwe Shembe. So to me it was more of ufuna ukubuyela ebantwini than anything else. And then kwazaleka okay ngamanye ama-shows futhi manje wonke umuntu usebiza ama-shows ngegama lakhe. But I realized ukuthi okay shuthi yonke into fanele ngiyiqale. Uqala wendlela. Shuthi yonke into fanele ngiyiqale. Even the book, I was the first one to write incwadi yama-quotes. But now sebebaningi abantu. Sekhona abantu sebelandela kanje ngamanje? Well basawasho kodwa uyabona ukuthi i-direction bona uyabona ukuthi bawacabangile mina ngangiwalinde efike. That's why kuyi something ongikakaza uyibona. Okay, let's not go there. Oh, okay. But point is amanye ama-quotes are normal. Okay. Lawa awekho normal. Okay. We're going to get to your book. Yeah. So I remember now that you tell me, I remember that phase yakho Simphiwe, you all over maphepheni udakwa wawudakwa Simphiwe like hayi kancane futhi Kokuningi, you know. You like bodakwa kwangempela kuthiwa utholakala akafikile akanziwe. Uthi mina mfethu uma ngakutshela mina I wouldn't say ngikhule ngihlupheka. It was more of a psychological thing. Okay. Because zonke izinto ezimbi zenzeka before age of 12. You know, losing my brother, my mother, my grandmother. Bonke umuntu engithi ngiyamthanda well baba ngangamazi. So impilo yami yavezane nje. Yagoqeka la. So ukhula manje we more of alone or something. Yeah, as much as ngi surrounded but I'm like ngikuphi mina? Like yiko ngithi I think ezinye izinto I was umqondo wami uphambili kakhulu sometimes.
So ngisho umuntu ngamtshela ngeke ayibone nje ngawo until yena afike kuleyo nto. What was the turning point? Khathi nje ubusubuyela ku 2013 yini yakuvusa ngelanga wathi ayabona namhlanje if wawuphuza isavana noma yini wathi ngiyama? I think ngathola ingane ngina 24 years. Okay. 2010. So ngaqala ngathi okay ingane yami ngifuni ingibone. Yabo. And then 2012 ngathola isibili. Yeah, I was like no. Then I was like okay no. I have to. Now senginesizathu. Ingane zami izona zangeke sophuza but azazi. So now I was like no senginesizathu ke manje. Sekunabantu okufanele bazi mina. Okufanele bazi the best life, the best dad, the hero. Ngeke ngibanikeze leyo nto nginje. And angifuni ingane zami iphapame zingazi ukuthi ihlalaphi. Because phela remember njengoba ngisho ukuthi umama mkhulu loyo ema respect nobabshana akukhona kubo komalume lapho malume ushadele no malumekazi akukhona kubo so kumele manje ubakhela ikhaya babe nekhaya yeah so ngathi yazini usebenze bazibe phaphama ko 4 years kuzobe sengiyimuntu at least. So that was my turning point. So the comedy scene is growing, like it's growing crazy. But you know, samele fixeka etukulungisa nokulungiseka. I think mina abantu mele ba realize ukuthi comedians will come and go. Okay. Bese singaba own abantu. Okay. I mean, I've never owned anyone. Angaze ngithi abantu bami itheko. Abantu bami ma respect. Abantu bami ko pay, abantu bami. Khona abantu eqasebenza kanjani? I see that mentality growing. Okay. And it's sad because abantu obafica sebekhandiwe amanye ama comedians. So abantu abathanda comedy, why ufuna bethande wena? Also mhlambe comedian will go endaweni ethilise ngoba vele abantu bami mhlambe amekho mhlambe Richards Bay, you know mhlambe eThekwini nawo ungasho ukuthi iTheku ayithekwe la. Mhlambe ma respect. So kunenkinga. Sekhona zo stage show ngoba wakhona. Same day. Just ukukhombisa ukuthi ngakithi la. This is my playground or whatever. You know? It's very sad. And sometimes it's done by people that I honestly thought were smart, you know? That you never, I mean, you won't even have that conversation with them because you're like, I don't have to have this conversation with this person because he's smarter than this. Yeah, so yini la yenzayo yeah, like we're like, oh, nawe. I thought ukhulile for this. Yeah, it's like, then we have a long way to go. So, usho ukuthi uzama ukuthi nanina nima comedians ikhona jealousy, you know, mhlambe bakhona ama gatekeepers nanini. Iminyaka iyahamba. Wonke umuntu ucabangela isizo. Yeah. But mina ngiphila ngomshumayeli 2. Okay. Uthini umshomelo uthi ungikhumbuza ngiyawazi nami. Uthi konke kuyizeleze. Konke kuyizeleze. Yeah. Yonke into iyadlula. Oh no, hayi ngelazi ke ngi. So uphila kanjalo. You'll be nice, you'll be a nicer person. Kuthiwa kuyodlula konke ngisho le mali le othi nezingane zakho zoyifaka ekhaleni zidakwa ama drugs. Kuthiwa kuyodlula nje phela. Le hard work yakho. That's why you need to enjoy. Babekele yes, but enjoy uyule. Yonke into uzipha yona ngokunikeza abantu into efanayo. Uma ufuna uthando, nikeza abantu uthando. Uzothola. Uma ufuna inhlonipho, nikeza abantu inhlonipho. Uma ufuna imali, ifisela abanye abantu babe nemali. Do you think uzokhuluma nge-KZN, not just iTheku ngoba sila, do you think i-comedy isupportwa ngendlela ezinye form of entertainment? Because I think comedy falls under entertainment too. Ngendlela ekufanele compared to others, or we are better? I would say they can do better. Okay, they're trying. They can do better. Remember, iTheku is a holiday destination. Yes. The audience here too, it's a working class because the comedy is abantu abasebenzayo, abantu abanenkinga.
you know, people abanezinto, abajaho SARS abanjani. So it's comedies for that. But it's a good in our restaurants. Amaningi kakhulu who are doing the same. Ukulapha abantu through the ambience, through my drinks. But lawo ma restaurants awe accommodate comedy. Yabona? Okay. They are just about making money. So every restaurant ongayicabanga, it does not accommodate. Oh, comedy. so they just bring in an artist, the DJ. Yes. Oh, they never thought let's entertainment. And just for that. And that is our audience, because the audience is a working class. Actually, so why you guys not? Yes, now that it makes sense. Even the setup yakhona ayikuvumeli lokho. Wish wawungama kuphi. Okay, hayi lapho. Hayi wawungama lapha kulesa sileya tuzanele lapha phezulu. But comedy is not about. Yeah, ume phezulu. You need platinum. You can. It's a small ish, yeah. Yeah, so because la ungama khona kunalabo kushama eyes say comedy you listen. Yeah. Kuna kish la ungama ngakhona. Mengicela le ndawo emamangala ukuthi mhlambe they can say on Thursday Simphiwe is coming, so mhlambe mongabe usabhook itafula ufuna ukuhlala basho ukuthi are you interested uzolalela comedy, then bakuhlalise. I'm thinking on the other side. Just a comedy hour. Yeah, you can easily pay comedians. You don't charge. Just a nice comedy hour once a month. You know. Yeah, got a platinum. It's a good. You can stay by the DJ. Like my DJ, you can stand there and speak. That's the thing. Hey, now yeah. So you put some other accommodates even ngendlela basuke bebeka ke ngakhona be build the structure or be see set up renovating it. That is our audience. Egoli, because abantu baseThekwini they've got a sense of humor. We are now nje machita njala. Yeah. They've got Egoli, they attend more comedy because just Egoli nje ordinary guy. Usebenza kanzima nasikhathi sokushare ama-jokes abanayo. So they would rather take people out on a date with a comedy show. So we don't have comedy clubs in KZN? No. Nje, ayikho nje. What happened to that place? Oh no, it was more for jazz. I think not far from here, Global Road or something. Yes. Could have worked. Enye ingasebenza kamnandi. Seyavalwa? Yile yavalwa. Enye ingasebenza kamnandi. Ekuna leyase playhouse ngaphansi. Oh yeah. Oh. Now yavalwa. Nakhona futhi la ama pillars lawa I remember kancane. Kwakaze kube ngcono leya iphezulu on the other side. Because indawo ziyafa eThekwini. Yeah. Do you think ama comedian abantu besifazane they get as much as attention you abantu besilisa nithola ngakhona? They do now. It's just that awekho mas. Wona yaze yabaleka awekho ngempela you can count. La eThekwini nje 3. It's Nonto. Uzinke yabobazi uzinke noBaba. No, I don't know those ones. They're not doing much to promote themselves, unfortunately. Because manje ngeke usathi like my comedy shows. There's social media. Yeah. Make you yourself can be out there. Tatu TikTok now we comedian khona lapha and then we see you. So I say excuse. So I guess let's go to social media. We're gonna go there. Do you sometimes get being criticized on social media? Yeah. Or do you pay attention to that? I don't pay attention to my statements. Okay. I do not answer my statements. I never answer my statements. Okay. I only answer questions. Oh, okay. Unless nombuzo, I will address it. Oh, so if they say something, but it's more like a statement, like, okay, it's a statement. You're not asking me. Yeah, I'm not going to answer that. Simphiwe, abusive. Are you abusive? No, ngazi phela izandla khona. What do you think of, I know TikTok phela, well, it's the form of social media, but do you feel ukuthi banithathela indawo because wonke umuntu lapho is like a comedian or they use my voices in? What do you think of those things? Comedy inendawo yayo. Nje engeke ithathe umuntu. Ngisho a best comedy show kwi-DVD
awuhleki as hard as a person who's actually there. Stand-up comedy. Ngisho ngabuka i-activity ka-Chris Rock. Ngeke uzuhleke as much as uyobuka ishow ka-Chris Rock. So there is always, forever, yohlezi khona i-room ye-comedy. Okay. So is it divided? You know, some skits, also forms of comedy. Yilaba abadinga omunye ukuthi bahlekise. Oh, so akakwazi ukuthi aziyele one. So iyasebenza lento live audience. They can. They can try. Yabona njengane they are trying to do it. It can actually work. Okay. I wanted to speak about your book. I have it, by the way. Wanginikeza kudala. So you're also an author. Yeah. Yeah, manje I've got 3 entities, well, for a comedy. Okay. No. Okay, you're smiling. It's clothing, konteyamezayo nje. Ngike ngayithi. All right. Bayi-order kakhulu ngabonza ngabe ready. Okay. So ngayizoza. And then it's a sparkling wine. Okay. It's non-alcoholic, by the way. Oh, I was like, hey, non-alcoholic, because I don't understand why JC LaRue in a competition. So yeah. So I'm gonna replace that. No, it's fine. They don't pay us. We don't care about them. So as much Guayana. Like, actually, why? So uzayibona nje soon. It's called Boneni. I will tell you that. It's called Boneni. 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 It sounds French and uzayibona kodwa it's. Oh, so most balo ungafunda ngesiZulu kanti it's not even or sounded French. Okay, it depends on the pronunciation, I think, or accent if it's. But ngisazoza ukuthi igama lisuka. Okay. And then this book. Your baby. You love this book. This book is divided into maybe 4 parts. Okay. There is this one, and I'm a quarter 100. Okay. And I'm a quarter 265. Oh, okay. It's gonna have about 8 translations. Okay. There's even a cartoon version that we're working on. That's for brilliant. Kids. Okay. So quote is okay. Okay. Oh yeah. And then Sesotho, Swahili for Africans, Mandarin as well. Okay. And then there is Simphiwe Lizwi. There's an audio version already. Yes. You can download it on all social media platforms, iTunes, Spotify, Deezer, Tribute, everywhere. Okay. Leo in 100 chapters. All right. But we keep 30 chapters of physical. All right. Also, 30 chapters of audio. So that you can buy the book as a souvenir. And then. Audio is even if you're driving, you just with the kids, because there are words on us who are then sometimes we forget. What inspired you to write this quote, this booklet? I think ukuba worried more mindset yabantu bakithi. So I'm more on transformation of a mindset. Faith. Okay. I'm a huge fan of faith. Faith works wonders. So this book, ihlanganise faith nokushintsha mindset nje, because there's not much you can do ngomuntu uma engasenalo ithemba. So ngoba ithemba igama, you can use, but into emnandi ngayo le ama quotes ukuthi umuntu uhlala ne quote ayibuza ayiphendule aphume ne verdict. So it's more of a book of ukwenza self introspection. Because isidom nesihlakaniphi ngisho silapho jwale kodwa uma wahlangana ne-quote uyaqala athi hey man, hey uthini la yedwa, without ukuya kwi-psychologist, without ukuya kumfundisi, without any second party yazi inkinga zakho, wena ozaziyo when uyafunda uyithola. Ngisho ungavula kuphi Sanesh,
uzoyifica phakathi. Ngiyayibuza ngengikwazi ungangibuza ngokwaziwa uwena. You know, like those people abazokhuluma ngo-oil bazathi ukuthi uyena nama-answer ka-oil because uyena interested ku-oil. So ufuna ukuqala leyo conversation nami. Manje why ungangitsheli? Yeah. Just give me information because you want to feed me information. Because ufuna leya ntombi angithi. So now suzo expose mina ngoba ubona ngathi iyangithanda. Some people bashela nge-information. Umuntu afuna ukuzobukisa. Bayreceive kanjani abantu lencwadi? But assume kahle ngoba phela usuyaqhubeka manje ubosho ukuthi kuza these other like mostly abantu bayithenga nga 20 books. Because umeka wayithenga uthi yazini I need to buy certain people this book. Ngeke ngikwazi ubachazela. It won't make sense. It won't make sense. Afisana uzobona ngathi uyahlanya ukuchaza ukuchaza. So ngcono ngibathengele. So I get a lot of orders, about 10 books. I get orders as far as Cape Town. Where do we order your books, Simphiwe? Take a lot. Okay, so the book is on Take a Lot. Where else? Take a lot is more simpler for everyone. Yeah, no, it's simpler. But not me, I post, but it's more expensive. Yeah, I'm also post. Because I was post through Postnet and stuff. What's India inspiration ngoba ukholela kakhulu kwi-faith and nokucabanga nokushintsha mindset. Do you think bazoshintsha kodwa labantu esiphila nabo benenkanisho? One step at a time. This book, as much as izoshintsha abantu abakhona, but it will be more valuable kubantu abazophila 100 years from now. They will cherish it more. Because thina yonke into sibuka neimpendulo zethu. Yeah. Yabona? Already khona abasebeyifanisa neBhayibheli. I'm like, why can't we own anything? Yini la eseBhayibhelini ayikho. Why uthi iBhayibheli? Why would I write iBhayibheli selikhona? Ngoba selikhona nje. Why nithi lona? But you understand ukuthi basho in what sense. Yabo? Because neBhayibheli is timeless. Yeah. This book is timeless. Yeah. That's the way. Because ngangifuna ukubhala incwadi ezoba enamagama angale kwesikhathi. Amagama ongekuwafice ngokuhamba kwakho ngeenyawo. Kufanele because wonke amagama la asuke endaweni ehlala amagama amsulwa. And leyo ndawo kakufikeki ngeenyawo. Kumele inhliziyo yakho ivunde futhi kutshaleke kuyona. Are you a poet? No. Oh. Ngibona manje sekufuna ukuthi phela ukukhuluma. So sengisho ukuthi amagama uma ngithi amagama ngale kwesikhathi. I mean konke okwaziwa abantu kungapha kwesikhathi. Noma should I say konke okumukelekile kubantu into esuka angithi isikhathi sifundile. So yonke into esifundile ke ngala kwazo from the time kuqala isikhathi. So lamagama ke awangale kwazo. Why ngisho njalo? It's because konke okungapha sebesimanipulet sebasiqeda ngakho. That's why lencwadi lethwe manje sesikwazi ukubona ukuthi okunye kwakungeyikho. So uma sekufika ulwazi olusha, why ngithi lusha? Ingoba lusha kubantu abadala. So even abantu abadala abawazi lamagama. Okay. Ngoba thina ulwazi njengenganekwane besilixoxa lwehle. But why bengakaze besitshele ngalamagama? Ingoba awangale kwesikhathi. Asuke endaweni abangaze befike kuyo ngisho imiqondo yabo isihambile. Ayikwazanga ukufika bona. Guys, uSimphiwe uhlakaniphile. Yabona manje usake suppose esikoleni ngavele ngakwenza ijournalism ngoba ngangifuna ukusheshe ngike. Uyachaza manje angazi ukuthi ngizama ukuthi aphelele. Awukwazi ukugcwalisa nokumayinaza ku. Awashodi. Awuyibhemi nensanga cha. No. Okay. Awuyona irasta futhi. No. Oh. Uvela usukole nje ucabangela izinto lezi. Ngicabanga ukuthi uhamba nami nje. Ine. Ukuthi khona izinto. You know ukuthi wonke umuntu uyakwazi. Okay, for example.
abantu bathi akukho lutho kuyilutho. Khona example efuna ngiyenza. Okay, abantu abasakholwa. Kwi nothingness. Bathi there is nothing. But there's something. Ekuqaleni, umusuke ekuqaleni uye ekugcineni kwelutho. Ukhona into enkulu kakhulu. That's why ifihwe ngalelo gama. Yingakho uma ubuza umuntu ukuthi uma ubona umuntu ekubuka usefethu yini umbona ucabangani? Athi hayi lutho. Aha. But uyangibuka umesho njalo ethi lutho. Why wena ungabi nokuthula? Why lelo gama lingakufikiseli ngokuthula? Ingoba usuzama ukubheka yonke into ayifihle ngale answer. Yokuthi ilutho. So yonke into iyaba phambi kwabantu kodwa ifihleke. Ifihlwa yini? Ifihlwa impendulo abanazo ngase becabanga ukuthi bayakwazi nabacabanga ukuthi kulindelekile kulomuntu. Ake ngiyathola ke manje. So if ungithi lamagama ngaphambili kwesikhathi khona ozothi wena pho uwazi kanjani? Bese ngithi akaze angabibikho. Amagama angakaze angabibikho. Abekho. Imina bengekho. Kulamagama la ukuze ngintshe. Kunina enyameni. Angithi He's just not only a comedian, he's a scientist. angazi ngizama ukuthi Sengifuna ukubizela ujoke uSimphiwe. Actually we had this conversation now at some point. Utoki. Because now vela xaka nje na uma ngabo uhleli naye ubona ukuthi lo muntu lo machane bathi hey lo usiyagula lo usahlaliphe kakhulu. Khona abantu umhlaba omncane kubona. Kulula kwabanye abantu njengami ukuphila emoyeni nasemanzini then ukuphila emhlabeni. No, in a good way. Okay. Ngisho lokho well inyama kuyayilimaza lokho obviously because sometimes awazi ukuthi uhalela ini. Ngoba ukhala kwakho kuthathwa isikhathi la khona worried khona ngabantu more. Khona okwabuza angazi uma umfundisi noma ubani ebuza ukhokho wami uqalo indlela. In fact he was a poet. Oh, okay. Wena mbhalo oqala le. Ngithathekena ke lento Hayi ke angazi ukuthathela philo. Embuza ukuthi indaba why ungakhuluphali? Wahle wemncane lo muntu enamathambo. Why ungakhuluphali? Wathi yena udla imphefumulo yabantu. Uthi uma abantu beya esonweni abantu mabona yena uyancipha. Uma abantu benza ukulunga ke mhlawumbe ngakhuluphali. So kuningi ukona la ngaphandle. So he was more concerned about the soul yabantu than yonke into ejabulisa abantu. Guys, if I want to Simphiwe sizolala la. But I appreciate it so much. Thank you so much. Everybody who's watching here, please make sure yeah, so say it's a take a lot. We're gonna leave the details also here for Simphiwe. I mean, he's a comedian. I mean, you can book him for him shadow in the conferences, comedy. Let's just say loud no kuja corner ne mic. We're going to leave our booking details and then the details of incwadi ukuthi itholakala kanjani. But we are a KZN podcast. That's angitshontshe igama eli right. Like we are a KZN podcast. And then siyabonga ukuthi abantu abasanda kufika la kuthina siqala nje kabushi. I'll just say ungamthathi kancane umuntu ocabangela ikusasa lakho in any way, whether leyo ngelo ucabanga ukuthi incane noma ucabanga ukuthi inkulu. Umuntu oworried ngekusasa lakho usuke worried
ngento enkulu kakhulu ngoba indawo ephila emqondweni womuntu kuphela leyo akufike ngenyawo kuyona. So usuke ebuka kude leyo muntu ngoba usuke ebuka endaweni engakafiki umuntu khona. In any small way, umuntu worried nge-tomorrow lakho, never take that for granted. Ayivale mfana, ayivale mfana. Hayi siyabonga.